Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga futhi siphinde ukubonga. Siphinde siyabonga futhi ukuthola leli thuba elihle kangaka egameni lika Jesu la sizohlola khona izwi kaNkulunkulu, sihlola imbhalo engcwele ukuthi uNkulunkulu ufunani. Siyabonga kubo bonke abasizakalayo. Siyambonga uJesu, siyambonga uMoya oNgcwele usemsebenzini. Ngiyakholwa ukuthi nawe masuyinikeza ithuba udlinza uyibuka nje lezi zinto usopa ukham ungekho emotionally uyihlola nje, uhlola umbhalo uyathola ukuthi iziqiniso. Ngifisa ukuthi ke kule video bazalwane nonke egameni lika Jesu ke sibukisane lo mbuzo oyi concern kubantu abaningi. Kune language abantu abayisebenzisayo. Abantu abaningi le language mabeyisebenzisa imveza kabi uNkulunkulu wethu ophilayo. Iveza kabi inkosi uJesu, iveza kabi umbuso kaNkulunkulu. Iyamhlambalaza uMoya oNgcwele le nkulumo. Ngoba kuvele ngazathi uNkulunkulu uyisehluleki, uJesu uyisehluleki, uMoya oNgcwele uyisehluleki, izwi kaNkulunkulu liyisehluleki. Le nkulumo iveza umbuso kaNkulunkulu uyisehluleki, uhluleka kubantu bawo, of which that is not true. Akulona iqiniso. Ithi inkosi uJesu ubaba unisa imvula phezu kwababi nabahle. God is taking care of the universe. Siphefumula umoya kaNkulunkulu ngendlela abantu ababi ngayo, kodwa uNkulunkulu akawuncisha umoya wakhe. uNkulunkulu usipha amanzi, usipha imvula ngesikhathi esifaneleyo. Iy'tshalo ziyamila, siyadla amafruit, utshani buyamila, iy'lwane zidle, sithola inyama ey'lwaneni. God is taking care of us. Manje ivelaphi le nkulumo yokuthi iy'nceko zikaNkulunkulu, ake ngithi nje nansi le nkulumo le bazalwane. Ithi abantu ababizwe uNkulunkulu bayahlupheka. Yabo nje basikhuluma ngokudela konke nje, sidela konke siphuma kuma-systems alelizwe, singena ngokuphelela, siphelele embusweni kaNkulunkulu sibe full time. Sonke thina esisindisiwe esimisela ukuphila ubungcwele okuphelele gelekeqe, singangcoliswa ilutho olwalelizwe. Abantu bakhotha lezo statement ukuthi abantu ababizwe uNkulunkulu bayahlupheka. Sibabonile iy'nceko zikaNkulunkulu wehlupheka, ubani wayesebenza washiya umsebenzi wahlupheka, abanye baze bakhothe. Nami bakhona engibabonile ngingakadeli konke ngisasebenza. Umuntu afika ayeke umsebenzi athi ubizwe uNkulunkulu, abuyele emuva, zimshaya izinto. Emva lokho uyambona usethinta ithithipheli zakho usebele emsebenzini. Ngibabonile bakhona engibabonile abanjalo. And njengoba uNkulunkulu engamphulele le message yokuthi ibandla kumele lihlambuluke kanjani ukuthi liphume kuma-systems alelizwe. Why? Because imabi ayi-influence kaSathane afundisa ngokuphambene nentando kaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu. Ezinye zezizathu uNkulunkulu angambulela zona because ngesikhathi ngizwe ubuhlungu, ujabule ukuthi inceka kaNkulunkulu iphumele umsebenzi kaNkulunkulu, yeshumela ivangeli, ishiye konke, yashiya umsebenzi, yashiya iprofession yayo, uyezwa kuthiwa isibuyele emsebenzini. Ibuhlungu lento mina ngimangizwa ngoba mina ngangizazi ukuthi uNkulunkulu uyangisebenza and ngangazi ukuthi sizofika isikhathi sokuthi ngidele konke kwalelizwe. So ngangimcelile ubaba ukuthi okwamanje khona izinto safanele ngiyilungise ngiqedele kahle, but ngidinga nolwazi oluphelele so that uma ngiyikhuluma into kaNkulunkulu ngiyikhuluma iphelele ihlangene. So kwakungiphatha kabuhlungu uma ngizwa inceke ukuthiwa isibuyele emsebenzini. Why? It's because iyahlupheka. Then uthi uyahamba ngapha abantu bakhotha lelozi ukuthi bayahlupheka, right? Kahlehle kanti yini ukuhlupheka? Ngokwemfundiso yenkosi yethu uJesu Kristu. Ngifuna sibuke le nto ke nje kafushane bazalwane egameni lika Jesu. Angifisi le video ukuthi ibe yinde. Isihloko esikhulumela phezu kwaso, uma ngabe uyilalelile i-teaching noma impendulo noma yes i-teaching, imfundiso la sikhuluma khona siphendula umbuzo othi siphila kanjani embusweni kaNkulunkulu uma sesiphumile kwi-system yalelizwe. Uma ubuyizwile lo teaching leyo, lokho esokhuluma manje lana kungaba ukuthi kuyahlangana nalokho okuzwile
kulenye teaching. Right, umbuzo lo iconcern le inkulumo le ekhulunywa abantu abaningi bathi izinceko zikaNkuluNkulu ezibiziwe. Abantu ababizwe uNkulunkulu bayahlupheka. Abantu abanjani? Ababizwe bani? uNkulunkulu. Banjani? Bayahlupheka. Kusho ukuthi ababizwe uSathane abahlupheki. Ababizwe uhulumeni walelizwe abahlupheki. But ababizwe uhulumeni wasezulwini bayahlupheka. Come on guys. I-blasphemy leyo. Inhlamba. Ukuhlambalaza. Ukuhlambalaza lokho. Yabona? Ndlela thile kudelelwa uNkulunkulu wethu ophilayo, kudelelwa umbuso wethu, umbuso wasezulwini, umbuso kaNkulunkulu, kudelelwa inkosi yethu Jesu. Njengoba sengishilo nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu usenzela izinto ezinhle ngendlela emangalisayo. Ngendlela emangalisayo. For the fact ukuthi uyaphila. Umusa kaNkulunkulu. Uphilisa kwabona abantu laba bayaphila baphefumula. Bona laba bantu laba bahlambalazayo. Lo muntu uyadla uyasutha lo muntu. Udla ukudla okudalwa uNkulunkulu. Yes, ukudla khona nje manje corrupt, ku-corrupt abantu ngewisdom yabo leka Sathane. Then ingakho kugulisa abantu. Nayo futhi lento enye inhlamba leyo. Ukuthi kuthiwa ukudla kuyagulisa. Abantu bangabi nayo umqondo ukuthi lokudla okugulisayo ukudla okukhandwe yiba abantu. Ngokuhlonipha kwabo lokho abakuthola ezikoleni lezi kaSathane, emfundweni le kaSathane yamadimoni. Yikho lokudla lokho sebekukhanda nje manje okugulisa abantu. Ngoba befuna ukubenza igqila ngani ngezifo bagule bese bebenza igqila ngamaphilisi, badla amaphilisi lokho kuthiwa chronic medication. Yonke lonto leyo kusohlambalaza lokho. Asivuleka amehlo bazalwane, asivula amehlo ngempela bazalwane. Isikhathi siphelile. Mhlambe nawe wayikhuluma into kanjalo, mhlambe yakathi shazi kuwe lento kanjalo. Zihlambulule, ecela umoya ongcwele akuthethelele uhlambulule uxolise uNkulunkulu, uthi Nkosi ngiyaxolisa. Ngakhuluma budedengu, ngakhuluma ignorantly, ngokunganaki, ngakhuluma ngokungazi, ngokungaqondi. Ngicela ungithethelele Nkosi, ngiyaphenduka. Ngiphinde ngisho inkulumo kanjalo. Ubona? Impi lo nkulumo bazalwane. Nawe ibuke nje lento. Then kahle hle obani abahluphekayo. Uma kuthiwa hayi ababizwe uNkulunkulu bayahlupheka. Okay? Abafundile balelizwe abahlupheki. Abahlupheki. Abafundile balelizwe. Ilokho efuneka sikhulume ngakho ke namhlanje. Sibuke kahle lento sihlole ngokwesizwe kaNkulunkulu. Kahle hle yini ukuhlupheka? Ngizokhuluma njengomuntu osehambe noNkulunkulu iminyaka. uNkulunkulu emfundisa impilo practical. Ngizokhuluma ngepractical experience, ngempilo engifundile, ngihamba uhambo lokuphila emhlabeni. Ngihamba uhambo lokuphila ngikholwa, ngisindisiwe, ngiselwe kabusha. Ngihamba uhambo lokukholwa ngiyingceko kaNkulunkulu. Ngifundiswa uNkulunkulu ngezimo ezahlukene, ekhathini endaweni ezahlukene ngabantu abahlukene. Then ngifundiswa umoya ongcwele engambuleli izwi ngendlela ezahlukene. Ngizokhuluma ngaleyo practical experience. Okay? And ukuba sikhulume ukuthi izwi kaNkulunkulu lithini. Ngicela ke siyicaze lento. Yabona? Ke siyicaze, ke sihlaziye, yabona? Sichache lento, sihlaziye ukuthi asi-analyze. Ngenzela labantu mhlawumbe izulu abangasizwa kahle. Then asi-analyze lento. Uthi kahle hle onjani umuntu ohluphekayo? Kuyini ukuhlupheka? Yabona? Uyini ukuhlupheka, onjani umuntu ohluphekayo? Hayi lamanga lawa ashoyo ukuthi ababizwe uNkulunkulu banjani bayahlupheka. Bahlushwa yini? Ake sikuhlole lokho ukuthi yini makuthiwa bahlupheka, basuke kusho ukuthi bahlupheka kanjani. Yabona? Ikuphi lokho kuhlupheka lokho abahluphekayo? Ngicela sinake lento siyibambe. Sengihambe noNkulunkulu more than 25 years. Usuku nosuku ngiyafunda because ngizihlukanisela uNkulunkulu. Ngisho ngakaphuma isystem yalelizwe bengiyindengele uNkulunkulu. Isikhathi sami esiningi bengisichitha ekutheni ngifunda izwi, ngihlola izwi, ngilalela intshumayelo ezahlukene, ngiyawuhlola umbhalo, ngiyastadisha, ngiyacubungula izwi kaNkulunkulu. Impilo yami yonke selokhu ngasindiswa. 2010 ngaphuma kuma systems alezi ngadela konke. Impilo yami impilo yami yonke isembusweni kaNkulunkulu ngophelele. So ngiyazi into engikhuluma ngayo. Ngikhuluma ngento engiyibonile. Ngiyibonile practically emene ezahlukene kubantu abahlukene endaweni ezahlukene. Nami ngiyabona kuyami impilo. uNkulunkulu engifundisa. Onjani umuntu ohluphekayo? Right.
uma bekhulunywa ukuthi ababizwe uNkulunkulu bahlupheka, sihlola lokho ke manje. Basuke behlushwa yini? Basuke behlushwa ukuthi abaphumile kuma systems. Then bahlushwa into kaNkulunkulu abangayiqondi, kwabona futhi abangaziqondi ukuthi bangobani, because umuntu ufuneka aziqonde i-identity yakhe mayisesindisile. Noma ubani, ake sikeceleni ukuthi umfundisi lama titles akhona. Ngikhuluma nje ngomzalwane osindisiwe ozelwe kabusha. Kufuneka yazi identity yakhe ukuthi ubani kuNkulunkulu ngokweBhayibheli elingcwele, ngokwemfundiso yombuso kaNkulunkulu. Ubani, identity, you must know yourself, your identity. Right? Bahlushwe kuso ukuthi abayazi identity yabo. Abazazi ukuthi bangobani kuNkulunkulu ophilayo, kuJesu Kristu wavuka, kumoya ongcwele, embusweni kaNkulunkulu. Abazazi ukuthi bangobani. Right? Imhluphi into kaNkulunkulu azabona ukuthi uzofa noma uzofelwa umndeni wakhe noma kuzokwenzeka izinto ezibhlungu, aphume awushiye umsebenzi kodwa usawuthanda. Yabona, lo muntu akavumile enhlizweni yakhe, usawuthanda umsebenzi. Right? 2, uphuma futhi akaphumi ngokukholwa, faith, ukuthi amazi uNkulunkulu amkhonzayo, awazi umbuso kaNkulunkulu ayosebenzela, ayazi into ayoyenza, because akazazi identity yakhe. Mayingazazi identity yakhe, then akayazi iposition yakhe. Mayingayazi iposition yakhe, akayazi irresponsibility yakhe, akayazi role yakhe, akayazi ministry yakhe, akawazi umsebenzi wakhe embusweni kaNkulunkulu. Why? Because akasiqondi lo muntu. Secondly, akamazi uNkulunkulu amkhonzayo, ayomseva. Akamazi uJesu ayomkhonza, ayomsebenzela, akamazi uJesu amlandelayo. Thirdly, akayazi insindiso athi uyamukele, njengoba ethi usindisiwe nje, akayazi inhlobo. Because uma uzazi zonke lezi zinto, awungeke uzukhathazeke. Isibonelo, uJesu Kristu uthi asifunde kuye. Mawufunda uMatthew chapter 11, lapha ko-20 something, 28, 29. Then uthi uJesu fundani kimi. Uthi uJesu ofuna ukuza emva kwami makazidele. Then ukuze akwazi ukungilandela kadayise konke nakho, azonde yonke into, adele yonke into, azonde konke, so that ezokwazi unjani ungilandela. Uma umuntu engafuni ukudela kwakhe ukuphila, engafuni ukudela abantu bakubo, engafuni ukudela ihlobo, engafuni ukudela impilo yalelizwe, engafuni ukudela abantu, yabona, nempumelelo yalelizwe, then lo muntu angebe umfundi kaJesu Kristu waseNazaretha. So ke lo muntu akafundile. Yabona, akafundile ngoNkulunkulu ophilayo, akafundile ngombuso kaNkulunkulu, akafundile ngeNkosi uJesu Kristu, akafundile ngomoya ongcwele, akafundile ngezwi likaNkulunkulu, ngentando kaNkulunkulu, ngemithetho kaNkulunkulu, akafundile ngaye ukuthi ubanje besindisiwe. Usindisiwe nje. Emva lokho wezwa lolu gqozi, lolu fuqufuqu ukuthi uyashumayela, abone kuphenduka abantu, emva lokho useqala iministry, usewumfundisi, yabona, emva lokho usenikezwa amagama amakhulu ngoba usenama branch, usewumpostoli banqethi lapho unamagama, lapho unama branch, yabona. Inyakanyaka nje into ongayazi, ingxova dance. Akazazi lo muntu because akana identity, akana direction, akana position. Then lo muntu akana into ukuthi ngenzani, umsebenzi wami yini. Wazi phela ukuthi ngithatha iBhayibheli ngishumayela, ngihambe ngishumayela. Abaningi iBhayibheli balifundela ukuthi bayoshumayela, abalifundela ukuthi balihle, libakhe, libaphilise, libakhulise, libashape, libalungise, yabona. Abalifundeli lokho izwi likaNkulunkulu. Then umuntu ohluphekayo, onjani umuntu ohluphekayo? Makuthiwa ababizwe uNkulunkulu, bonke ababizwe uNkulunkulu bahlupheka, abanjani abahluphekayo? Yilabantu esengibachazile. Abantu abangazazi ukuthi bangobani. Ngoba mawuzazi ukuthi ubani ubuzofunda kuJesu. uJesu wayengubani? Wayephila kanjani? Wayekhuluma lo language ukuthi ngiyahlupheka. Ngiswele. Basuke besho uthini mabethi ngiyahlupheka? Right? Ake size kulokho. Basuke besho ukuthi right, angithi lo muntu akadelile konke. Lo muntu akaphumule kwisystem. Lo muntu uphume usebhlungu ngoba besafuna uku-achieve ama goals akhe. Ngikhuluma iqiniso. Yabona ungilalela lapho inceka kaNkulunkulu zihlole nje uyibuke nje. Ithuba lakho lemhlawumbe lokugcina futhi ukuthi uzwe kanje. uNkulunkulu kunikeza the last chance, the second chance ukuthi uzwe amaqiniso kanje so that uzohlola impilo yakho before i-last judgment day. Before last judgment seat kaNkulunkulu. Labantu sebehlulelelwa ukulahlwa khona. Angisho i-judgment kaJesu Kristu labantu behlulelwa khona ukuthi baqheliswe imiqhele. No, ngikhuluma nge-last judgment, Isambulo chapter 20 from verse 11. Right? Uhlushekiswa lo muntu ukuthi akazazi. Ngicela ukugcizelela lokho. Akazazi identity yakhe ukuthi ubani. Yabona?
akawazi ama-principles ombuso kaNkulunkulu, akazi lutho ngombuso kaNkulunkulu, i-teaching, imfundiso yombuso kaNkulunkulu, akayazi i-lifestyle yombuso kaNkulunkulu, akazazi izethembiso zombuso kaNkulunkulu, yabona, akazi lutho ngezinto ey'khulunywa uNkulunkulu manje kulesi sikhathi nasesikhathini esizayo nasemaphakadini, akazi lutho lo muntu. Yabona, why? Because uphuma emsebenzini ethi uyashumayela ebona izinto zenzeka nabantu bemncoma, waphuma lapho uqala iministry omisa itende, lo muntu ugcina uLwesihlanu emsebenzini, ngomsombuluko useyomisa itende, akafundisiwe lo muntu. And esikhathi esindiswa esikoleni, waphamisa isandla ezinto esikoleni, waqhubeka wafunda imfundo yalelizwe, yabona, washumela lapha esikoleni, wabona abantu besindiswa, washumela, then emva lokho akazi lutho, akahlala ngaphansi lo muntu wafundiswa uNkulunkulu ngendlela ezahlukene, ngezimo ezahlukene, ekhathini ezahlukene. Akafundiswanga lo muntu, akabanga nawo umuntu afunda kuye osaba uNkulunkulu. Nje ethi umphuzo oluphawule bukaNikimi ngilingiseni ithi mayithi inkosi uJesu umuntu umfundi esefundile uyoba ngangumfundisi, ngumfundisi wakhe, yabona. Umfundi esefundile esefundisiwe uyoba ngangumfundisi wakhe. Lo muntu akafundisiwe lo muntu. Yabona, uJesu akambulekile ke ukuthi uJesu Kristu ubani, inhloso ukuza kaJesu yini, inhloso yombuso kaNkulunkulu yini, umqondo kaNkulunkulu bathi iBhayibheli Philippians chapter 2, mawubekini lo mqondo kuKristu Jesu, uyini umqondo woKristu Jesu, ucabangani, ufisani uJesu, uthanda ini, akazi lutho lo muntu. Udinga nje uqala phansi there's a problem ke basalwana. Mase ephuma lo muntu lapha ke bese urepresenta kabi umbuso kabani, kaNkulunkulu. Why? Because number one, lo muntu u-angry ukuthi uNkulunkulu umkhiphile emsebenzini, yabona. That is why ehambe efuna imali kubantu, esola abantu abanginikeza imali, abantu abangikhokheli, abantu bangincisha ishumi, usho yonke into lena. Why? Because akazazi ukuthi ubani, right? Usathanda impumelelo lelizwe, uma ngabe emeja yena impilo yakhe, lo muntu uyimeja ngezinto eziphathekayo, material things, materialistic. Impilo yakhe uyimeja ngezinto eziphathekayo zalelizwe, uyimeja ngestandard salelizwe impilo yakhe. Nanso into ekuthiwa iy'ngcebo zaNkulunkulu zinjani ziyahlupheka, nabantu engqondweni yabo abafundisiwe ukuthi mawusindiswa ungena embusweni kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu ukusebenza kwawo akufani ngokuphelele 100% ukunokusebenza kumbuso walelizwe. Izinto ezimbili ezahlukene, impumalanga nentshonalanga. They are far away from each other. Akusondelana nje ukusondela, akukho la okwazi ukufanisa khona umbuso kaNkulunkulu nombuso obumnyama, because uNkulunkulu waqeda ngokudala, uNkulunkulu waqeda ngokuphila kwabantu, waqeda ngemvelo, ngendalo, ngomhlaba, universe, waqeda ngayo yonke into uNkulunkulu yaba perfect. Manje izinto esizibonayo khona izinto eziqhamuka nomqondo zikaLucifer ezizophikisa konke uNkulunkulu akumisile, konke uNkulunkulu akushilo. Uzophikisa uSathane, igama lithi Satan lisho ukuthi umphikisi, uzophikisa uyi-opponent kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi uSathane usho otherwise, mayithi uNkulunkulu ethi that is the world system, yona system ke leyo, ilona azwekelelo ke, because abantu babuka izinto ngendlela yomqondo kaLucifer, bajaji izinto ngendlela yalelizwe, ngempilo yalelizwe, abesethi umuntu ngiyahlupheka. Ufuna ukuthi umuntu esebenzele umbuso kaNkulunkulu kodwa a-maintain istandard sombuso walelizwe. Isiphi leso standard? Ukuthi uzoyimeja ukuthi unawo nomuzi omuhle, uzoyimeja ukuthi uyadla uyaphuma ayodla ezitolo eziphambili, uthenga ezitolo eziphezulwini, ugqoke impahla izitolo eziphezulwini, ugqoka kwakhe, uhamba ngemonto enjani, yabona, uzimeja ngalokho, uhamba ngemonto enjani, right, kwi-account yakhe ithini, iy'ngane zakhe zifundaphi, unkosikazi wakho usebenzaphi, uma kunkosikazi, uma kuyindoda isebenzaphi, uma unkosikazi othi ubiziwe, right, uzimeja ngestandard sonke salelizwe. Secondly, unayo i-medical aid. Ngikhuluma ngento engiyaziyo bafowethu, engihlukumezile nami ngingakaphumi kwisystem ngakadeli konke, ngenkathi mina ngibhizi ngilungisela ukuthi ngizophuma ngibe full time ngiyoshumela umbuso kaNkulunkulu, ngihlangane ney'ngcekezi ezithi iphumile. Mina ngiyayishiya lento, nginayo i-medical aid emsebenzini, ngiyazi ngizoyishiya, futhi nje ngiyayiprepare ukuthi nje angithembeli indaba kwi-medical aid. Umuzi umuntu engumfundisi ngolimi lwabantu, umuzi engumholi, pastor, umuzi ukuthi umpostoli or umbishophi or umvangeli, uyakhala,
ibandla lami bahluleka abazalwane ukuthi bangitholele i-medical aid. Hey bazalwane, yabona mangizwa lonto inhliziyo yami ngazathi khona umkhonto ofakayo kuyo uyayigwaza. Inceka kaNkulunkulu lena kufanele sifundele kuyo, sibukele kuyo. Yabona nje before 2010 ingakaphuma emsebenzini ngihlangana nabantu abaningi abahlukene abakhuluma ilanguage enjalo. Athi umuntu u-full time emsebenzini wenkosi uyaxoxela ukuthi ngakhishwa uNkulunkulu ngawuyeka umsebenzi ngashumela ivangeli, but manje ibandla linginakekile anginawo usho i-medical aid. Nceke inkosi, awunayo i-medical aid kanti ubani wena? Umuphi umbuso wena? Yini enkulu i-medical aid negama likaJesu? Yini enkulu i-medical aid nezwi likaNkulunkulu? Wena usakhalela i-medical aid? Ingaboni ukhipha abantu kuma-medical aid ubafake egameni likaJesu, ubafake emvimbeni kaJesu, kwimivimbo kaJesu, ubafake egazini likaJesu, ubafake ezizweni likaNkulunkulu elokuphila. Ngihlukumeza lento ngendlela emalisayo. But I thank God ukuthi-ke uNkulunkulu wagcina engikhiphile kwi-system yaleliso ngomusa wakhe, hayi ngamandla ami, ngaphuma wangilekelela, wangenzela isipho somusa sokukholwa, wangipha i-faith ukuthi ngiphume ngokukholwa. And even bazalwane ngiqala nje ukusebenza 1999 professional ngiyimanager kwezinye zenkampani, ngithola isikhundla sokuqala lapho kwakuthiwa khona kwenziwa lolu hlelo lwe-affirmative action lokuthiwa ikhundla ebetholwa abantu abamhlophe kufanele itholwa abantu abamnyama. I was the first person kuleyo nkampani leyo ukuthi ngithatha isikhundla sabantu abamhlophe, ngakhipha ibhunu ngathatha leso sikhundla leso. Yayikhona ama-benefits ayimahle ngisho ama-medical aid, but ngangathembeli lezi zinto, ngangazi ukuthi igazi likaJesu. So ngangibona kuyi-waste, khona iy'khathi ey'ningi lapho engangizama khona ukukhansela i-medical aid uba angidingi. Ngiyakholwa, ngiphela ngokholwa la ngizwa khona ubuhlungu, ngibeka isandla ngegama likaJesu, ngikholwa ukuthi sengiphilile. Into eshiwo uJesu ukuthi sizobeka isandla phezu kwabagulayo baphile, ngiyakholwa lokho. And bese ngiyakhohlwa ubuhlungu, vele ngihambe nje ngikhohlwa ubuhlungu. And ngiyothi mase ngikhumbula kambe ngangezwa ubuhlungu le ndawo, baphela nini angisazi, sengikhohliwe. Ngiphile nje kanjalo. Even thwase ngiyashada 2002 ngathi unkosikazi mangishada naye sizophila ngokukholwa. Uyazi unkosikazi angifakazela ukuthi khona ikhana lapha esikhansele khona i-medical aid, sithi siyayidinga phela le mali sisebenzise ukuze sikwazi ukuphila kahle kunale mali emoshakalayo i-medical aid. Then uyikhansela i-medical aid ngapha i-SARS ikushaye phezulu, ikushaye ikhanda masuhambisa ama-returns lapha kwa-SARS. Kugcina usubuyela i-medical aid, usuyothatha noma ile eshibhile wenzela ukuthi uyi-protect ukuthi usasa ngakushaya ikhanda. Angazi bayenza kanjani lento ye-system, but is so corrupt, is so enslaving, iyagqilaza lento ye-system. Uma kuthiwa-ke bayahlupheka abantu ababizwa uNkulunkulu, kuhlupheka abantu abangaguquliwe isimo sabo, ingqondo yabo engaguquliwe ngezwi likaNkulunkulu, abangahlala ngaphansi bayinikeza isikhathi sokufundiswa uMoya Oyingcwele, sokufundiswa uNkulunkulu esebenzisa iy'nceku zakhe ezinye eseyiphasile esikoleni sikaNkulunkulu sezwi likaNkulunkulu. Njalokhu uJesu eshilo ukuthi nibafundise ukugcina konke. Abapostoli babafundisa abantu. This why isibone Izenzo chapter 2 from verse 42 neZenzo chapter 4 from verse 35. Siyayibona ama-result, umphumela, siyayibona i-outcome ukuthi abapostoli bayenza into uJesu ayishilo. So kunabantu abangafundiswanga, abangafundile. Then bese kuba nalabantu abahambe baye eBible College. IBible College isystem kaSathane. Isystem kaSathane iBible College. Abuye umuntu laphana nesitifiketi usegcotshwe ngabantu, use-approve abantu, aka-approve uNkulunkulu, umuntu akazilutho ngombuso kaNkulunkulu. Yilento ke egcwele laphandle ke njengamanje. Ilo manakali le disaster ekhona le igcwele phandle njengamanje. Ile damage egcwele laphandle njengamanje. Ukuthi athi umuntu ke useyaqualify ngoba usebuye nesitifiketi. System yezwe le, system kaSathane, system yamadimoni. Buka umphumela khona unjani njengamanje. Kunabantu abathi bangabahola bazilutho, but i-tifiketi ziyalenga emakamereni abo, ziyalenga i-tifiketi elokhuzini ma-sitting room abo, zigcwele amabhokisi abo, but azisho lutho because ayiproduce lutho embusweni kaNkulunkulu. Instead iproduce into kaSathane yalelizwe, ngoba bayabuya laphana bazokhuthaza isystem yalelizwe, bathandazela abantu ngezinto zesystem yalelizwe. Then ke uma umuntu izinto ke yena istandard sakhe maye-measure and singafiki kule nto ayifuna before athi ubiziwe noma uphumela umsebenzi wenkosi, bese ethi uyahlupheka. Nabantu nabo bese bethi uyahlupheka ubani? Why? Because ibonala impilo yakhe imi ndawonye. Abantu abahlupheka yilobo bazalwane. Ngithi ngisho lokho, singahlambalaza uNkulunkulu, asiphendukeni. Singahlambalaza ivangeli likaJesu Kristu lomusa. Ngoba masindiswa siqonde ukuthi yini ukusindiswa. Then uma usindiswa kuphi?
usindiswa ekulahlweni kwaphakade, ekufeni kwaphakade, ungene ekuphileni kwaphakade, ukhishwe embusweni obumnyama ufakwe embusweni okhanya, ukhishwe embusweni kaSathane ewalelizwe ufakwe embusweni kaJesu Kristu, umbuso kaNkulunkulu, umbuso wokuphila okuphakade. Then ama-systems, iy'mpilo, indlela yokuphila azifani altogether because uNkulunkulu nemithetho yakhe, lelizwe nemithetho yalo. So uSathane ubusa ngengqondo yakhe yobusathane, then uNkulunkulu ubusa ngengqondo yakhe yobuNkulunkulu embusweni wakhe ngoJesu Kristu inkosi. Iy'nceku zikaNkulunkulu kuthiwa ziyahlupheka, bahlushekiswa ukuthi abadelile konke, akanawo umuntu i-medical aid. Iy'ngane zakhe zikwi-system, usafuna ukuthi yifunde and ufuna iy'kole ephezulu, ufuna ukumaintaina igama lokuthi uyinceku, into ephezulu, ufuna ukuzakhela igama yena ngamandla akhe, nge-effort yakhe. Yabona, ufuna ukuvela kubantu ngendlela, afuna ukuvela ngenkazimulo kaNkulunkulu kubantu, ufuna ukuvela ngamandla akhe nangokuhlakanipha kwakhe. Elithi iBhayibheli lapha encwadini yezenzo, ninganginceku okwenu uqonde, ufuna unceku kwakho uqonda ukuthi bangibone ukuthi ngiyinceku ngohlobo lomuntu engihamba ngayo, bangibone ukuthi ngiyinceku iy'ngane zami ukuthi ifunda kusiphi isikole, bangibone ukuthi ngiyinceku ngamabhizinisi enginawo, bangibone ukuthi ngiyinceku ngendlela engigqoka ngayo, bangibone ukuthi ngiyinceku ngendlela engidla ngayo, iy'tolo engidla kuzona, idolobha engihlala kulo, umuzi engihlala kuwo, i-structure sebandla ukuthi linjani. Then once umuntu wangabi nawo umuzi omuhle utheni, once umuntu wagqoka nje ordinary, ezinye nje uthi ngigqoka kwaphephu, ngigqoka kwabani kwaphephu, yes, usangazisho nezinye intolo ekuthiwa iphansi, then uyakusaba ukusho lokho. Once kwathiwa udla ukudla okutshaliwe uthathe emasimini, akahambi iy'tolo lezi eziphezulu. Then once uhamba ngenyawo, gibela amatekisi noma uhamba ngemoto esezingeni eliphansi mhlawumbe endala engenagama, then sekuthiwa unjani, uyahlupheka. Kuthi hey, bayahlupheka abantu ababizwe uNkulunkulu, bahamba ngenyawo, baya-hike, abenza ukuthi nokuthi. Ulimala lokho kwengqondo ngoba balinyazwe i-system yalelizwe, eveza ukuthi abantu kumele baphile kanjani, then kwase kubekwa i-standard. That's why AmaRoma chapter 12 athi, do not conform to the pattern, to the standard, to the system of this world. Do not conform to the order of this world. Ningabe nisalilingisa lelizwe, kodwa niguqulwe esenisimo enivela ngaso kubantu, ngokuthi nenziwe ibentsha ingqondo yenu. Yenziwa kanjani ingqondo ukuthi ibentsha? Ngokuthi uhlale phansi ufundiswe izwi likaNkulunkulu, likwakhe lixebula izinto, lisiphula izinto, lisuse izinto kuwe, uze wakheke, uvuthwe, uphasa ama-test, uNkulunkulu azowadedela empilweni yakho. Then fine kume uthi izwi kaNkulunkulu lithe, ungene kulesi simo uthi izwi kaNkulunkulu lithe, ungene kulesi simo uthi izwi kaNkulunkulu lithe, uzophase, unqobe, ube nezinto eziphathekayo odlule kuzo, wambona uNkulunkulu ngamandla akhe kunqobela. Uthi uma ukhuluma abantu ukhuluma into oyaziyo practical. Bengengize ngizokhuluma nje nginina abazalwane, ngingakwenzanga lokho. Bengengize ngikhuluma nje ngingakwenzanga lokho. Ngingafakaza day 1 ngasindiswa 1998, ngiqala ukusindiswa. Then ngize ngifakaze ngizogcina 2010 la sengithi ngiyaphuma khona kuma-systems, sengidela konke, ngiphinde ngifakaze lapho day 1 ngidele konke kuze kuzoba manje. Alukho usuku olungenayo into yalo uNkulunkulu angifundisa yona. Kudiphenda kimi ukuthi ngiyamnikeza yini ithuba, ngiyazinikeza mina ithuba, ngiyahlala noNkulunkulu, ngiyahlala ebukhoneni kaNkulunkulu, ngiyamfuna uNkulunkulu, ngiyawufuna nombuso kaNkulunkulu, ngiyayihlupha ngombuso kaNkulunkulu. Kudiphenda kimi. Manje abantu bagcina sebengabaholi bebuhlaza, bengekho matured, bengabantwana, basadinga ubisi, basadinga ukufundiswa. Yabona, umuntu o-materialistic, umuntu onaka izinto zenyama, izinto eziphathekayo sangaphandle, umuntu osengumntwana lo uyakholwa impela usindisiwe, kodwa umntwana usakwazi ukubona amandla kaNkulunkulu ngezinto eziphathekayo, ukuthi uNkulunkulu uhamba nami ngoba nakho usengiphi imoto, usengiphi umsebenzi, ingane zami seyiphasile esikoleni, nami ngiphasile, nomuzi omuhle, then ngidla ey'tolo ezithile. Nampo-ke abantu abahluphekayo-ke, makuthiwa umuntu uyahlupheka, kusuke kushiwo labantu. Yabona abantu abangasindisiyo bahlushwa yilezo zinto, bahlushwa impilo ye-competition, impilo eyistandard salelizwe sibekiwe. Manje wonke umuntu ufuna ukuthi avele ukuthi uyakwazi uku-achieve, then uyakwazi ukuthi aphumelele, athole imoto, athole umuzi laphana, abe negama, ahlonishwe. Just imagine usuthengile kumuzi edolobheni elihle, uyababiza abaqoqo uzo-celebrate nemoto yakho nani intsha usuyithengile, beza abantu bajabule, kujatshule. Then masekuqeda ukujatshula niyahlukana, bayahamba abantu babuyele emakhaya abo, nawe futhi bababhizinisi izinto zabo, sebekhohlwa ukuthi kambe nomuzi omuhle, nemonto enhle. Then ngisho beyibona imoto bazoyincoma lezo nsukwana, uthi inhle emva kwalokho ngeke bahleze beyincoma njalo. Then what emva kwalokho?
kusomba nento ukuthi bakhulumile abantu sabakhohlwe nje ukhohlwa ngikhuluma ngento engiyaziyo bafowethu sonke lezi zinto ngihlalile ngayibuka ngayi-analyze ukuthi hey madoda siyihlupha ngento engathi ishu nje then sebeshilwa ukuthi hey wazi wamuhle umuzi wakho yaza inhle imoto ohamba ngayo ngikhuluma ngento abayishilo kibi wazi waqoka kahle then what after that then what God is happy uNkulunkulu uyakuncoma wena uyancoma uNkulunkulu ukuthi wenze kahle phambi kobuso bakhe uyenza intando yakhe umlalele noma unconya abantu nazo-ke izinto-ke makuthiwa abantu bahlupheka ababizwa uNkulunkulu bahlushwa ukuthi abashintshiwe abagoqoliwe isimo sabo ingqondo yabo isagcwele isystem yalelizwe isagcwelizwe yabona basesemntwaneni basesinyameni mawufunda 1 Corinthians chapter 3 from verse 1 basabangebenyama because basa entertainwa izinto eziphathekayo material things yabona and igama elithi materialism mabolcheka ku dictionary igama elithi materialism then uNkulunkuluwana wezinto eziphathekayo ithixo idols ukukhonza izithombe if you are a materialistic person umuntu okhonza izithombe because uhamba ngezinto ezibonwayo ezophela ezodlula so wena what you see ila ujabula khona wena awujatshulisi ukuthi uNkulunkulu uyamazi uNkulunkulu uthembisile uNkulunkulu umbonile uNkulunkulu uyamkholwa uNkulunkulu akushilo unesiqiniseko ukuthi uzokufeza uzokwenza awujatshuliswa yilokho ujatshuliswa ukuthi uzubona into ephathekayo that uzombona umuntu excited ekwi high spirit umuntu esemoyeni omkhulu yabona ngoba nakho kukhonto ayitholile ephathekayo utholile imali indlela thile uzombona ejabuleke utholile imoto utholile umuzi omuhle then wathola ukunconywa abantu bakhuluma kahle ke uyajabula-ke ingane ezenze njalo bafowethu ingane and abantu abanganalo ulwazi so kugcweleke abantu abayizingane I'm sorry to say I have to tell the truth as it is wena ongakasindiswa nawe usindisiwe semncane enkosini osathi usafuna ukufunda okwazi ukuthi emhlabeni wonke kugcwele abantu abayizingane ngisho ukuthi banamagama amakhulu banamabandla amakhulu banabalandeli abaningi but bayizingane because baphila ngokwestandard salelizwe yilento ke yenza ukuthi ke abanye babonakale behlupheka Eswa namhlanje ke kukhishiswa abantu imali okozapha ukuthi abantu mabendikeliswa kuyovulwa ivesi kukhulunywa ukuze kuphele mhlambe u30 minutes kanti umnikelo mabefundiswe kahle abantu umnikelo iprinciple yombuso kaNkulunkulu into esuka ngaphakathi kumuntu akonto ufuna ukuzwe umgoqozo umuntu umvukuzo umuntu umstimulate ukuthi akanikele ukungazi konke lokho ukungafundiseki konke lokho ubuntwana bonke kumosha isikhathi why abantu abafuna ukuhlala phansi bafundiswe izwi kaNkulunkulu okay uma usuqonda usuwazi ubuka impilo yakho uyibuka kuJesu Kristu inkosi esisindisile yasifile esiphambanweni ukuthi uJesu ubani uJesu uphile kanjani physically la emhlabeni then uJesu ngubani nje obehlele ezulwini kwesomnene sikaNkulunkulu ehlane sobukhosi kwesomnene sikaNkulunkulu ubani uJesu empilweni yami uma usuzazi ukuthi ubani usukwazi lokho uyimeja ngalokho and impumelelo yakho uyimeja ukuthi uNkulunkulu icebo lakhe lithini wena usu-achieve kangakanani ecebeni likaNkulunkulu izinto efunwa uNkulunkulu spiritually wena usu-achieve ngakanani that's how you measure yourself uma sekuthiwa khona abantu ngapelo nesiqiniseko ngabo laba ngizwa ngisho emoyeni wami umoya ngcwele uyafakaza ukuthi laba uma bedlula emhlabeni bayekhaya ezulwini showcase nakho ke thina la simeja khona ke achievement asiyimeji ukuthi abantu amasonto esiwakhile ama-building kanjani abantu abaphakathi bangakanani istandard sabo sokuphila imoto ezima ngaphandle ezinjani ikhona kuhlupheka ke lokho ke khona kuhlupheka lokho umuntu onaleyo mentality umuntu ocabanga kanjalo wena umuntu ohluphekayo lo umuntu onestandard salelizwe nesystem yalelizwe umuntu ohluphekayo loyo 2010 uNkulunkulu ehlisa le message ngishumayela epulpit anolalela anobuka i-quarter meter bese nichecka i-top is-title lapha nayithi izingane zikaSibiya izingane zikababa uSibiya ziyafakaza lezo ngane lapha khona ingane yafakaza lapha kuthiwa uNoxolo lo mzalwane lowo uhlushiwe ngenxa yevangeli ethatha isinqumo sokudela konke kwalelizwe wahlushwa zintathu ingane abaphuma nazo ngathi ngiqede epulpit beza kimi sekuphela inkonzo bathi kusasa sisaye esikoleni babe bathathu kwavuka izimpi ngizoyeqa le ndaba kwavuka izimpi ngendlela exakile umphakathi wavuka imindeni yavuka uhulumeni wavuka amakhansela abafundisi abasindisiwe nabangasindisiwe kwavuka lonke uhlobo izangoma inyanga lonke uhlobo lwabantu nje wasucabanga lwavuka balwa zintathu lezi ngane then zagcina igive up lezi ezu2
zombili lezi ayisakhono. Into ebuhlungu njengoba ngithola lobufakazi zabuyela ezweni, zaphila impilo yezwe, zagcina izala ngaphandle komshado, zabhema insangu, zaphuza utshwala, zagula, yasala le yodwa le enizoyibona lapha ifakazi ku-Athathu Media. Then yasala sithe izoshada kuMgqibelo ngoLwesihlanu kwafika umyalezo ukuthi lenye eyabuyela emuva kade igula isedlulile emhlabeni. Ngakusasa lo owaqhubeka wabekezela, ngakusasa kuzoba uMgqibelo uyashada, ngoLwesihlanu ufika umyalezo ukuthi lo usedlulile emhlabeni kade egula. Just imagine ngenkathi kujatshulwa uphuma umshado kube omakhelwane standard esisodwa lokushina abahlala kulona. Ngenkathi kuphuma umshado kujatshulwa ngapha, laba bayakhala bashonela. Kushona ingane eyahlehla yabuyela emuva, ibuyiselwa abantu, ilwiswa abantu, yangabekezela, yangama, yangaphikelela, yalalela abantu. Then emva kalokho yashawa yizwe, yagula. Ngalo uyaphuma uyoshada, usindisiwe, usayigcinile, uyaqhubeka udele konke. Lo uyashona. The following week mawuthi bangcwaba, the following week sebeyakhuluma abantu ukuthi kade kunomshado kwasibanibani, udlula imizi emingaki, usofikile isitalade esisodwa ohlangothini olodwa. Then kwasibanibani kade kushadiswa, this week kuyangcatshwa kwasibanibani. Bekubuhlungu endlela emangasayo. Kithi sazi udaba lisaqala bekubuhlungu endlela exakile ukuthi ukuba wabekezela ngenze ukuthi ngabe usaphila namhlanje, because ubegula. Ngalokhu ukugula okukhona ukutholana ukuthi umuntu akayiphathi kahle, umuntu useyaphuza, ulala esinoma kanjani, kwenzeka isinoma kanjani, then wagcina eshonile, akasakholwa. Just imagine ubuhlungu omnjalo. Kwezinye zezinceku uzwa ngendaba ukuthi sidlulile emhlabeni, ingceke ebikhala nge-medical aid, uthi makuthiwa ubani kade egula, yes kade egula, yini kwenzakaleni, uze uthi ubehlaselwe emoya amadimoni. Then ngenxa ukuthi usethemba i-medical aid ahamba esibhedlela afika ngalithola usizo. Ngikhuluma ngenceku ngolimi lwabantu, umfundisi ohola ibandla, yabona, ebandleni elikhulu elaziwayo. Uthola ukuthi manje uyagula, uthembe i-medical aid instead athandazelwe egameni kaJesu, uzothi usedlule emhlabeni uthembe i-medical aid. Abanjani kanti abantu abahluphekayo? Abantu abangaguquliwe, abantu abasahamba ngesystem yalelizwe, nestandard salelizwe. Then uma beyimeja ngestandard salelizwe, ngezinto eziphathekayo lezi sengibalela, imoto, imizi, impahla zokugqoka, ukudla, itolo udla khona, itolo uqola khona, ingane ukuthi ifunda kusiphi isikole, idolophu ukuthi uhlala kuphi, umuzi wakho wakhele kuphi, unjani. Then abantu abakuthiwa bahlupheka-ke abantu abangenazo lezo zinto ngokwestandard sabantu, abangenazo lezo zinto emehlweni abantu, bese kuthiwa bayahlupheka. Ngenkathi besasebenza umhulumeni kaSathane walelizwe, bekuthiwa baphila kahle ngoba bebenemizi emihle, benemoto ezinhle, ingane efunda ezikoleni ezinhle eziphezulu, bese kuthiwa kuhamba kahle. Lokho-ke ikhona kuhlupheka-ke lokho-ke. Ukungaqondi ukuthi ubani, ungaziqondi identity yakho, ukungamazi uNkulunkulu omkhonzayo, ikhona kuhlupheka-ke lokho. Abantu abahlupheka yilabo-ke. Right, ngicela ukuphetha ngalokhu-ke. Sophetha ngencwadi kaLuke chapter 9. Soqala ukufunda uverse 57, sigcine lapha ekugcineni u62. Kepha behamba endleleni, umuntu othile wathi kuye, ngiza kukulandela noma uya ngaphi. uJesu wayesethi kuye, izimpungushe zinemigodi, nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu kayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda. Right? Indodana yomuntu ayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda. Kusho ukuthi uJesu wayengenawo umuzi omuhle. Sefanele wazi mawulandela uJesu ukuthi awuseze ukukhuluma indaba yemizi. Asikhuluma ngalokho. Imizi ikhona siyahlala kuyona basemhlabeni. But asikhathaleli ukuthi ikusiphi standard noma ikuphi indawo, because uNkulunkulu la engiholela khona, la engithuma khona ngiyohlala khona. Futhi angimeje ukuthi ifinish inganani, injani ngaphakathi, because sengiyaqonda ukuthi mina ngisihambi la emhlabeni, I'm just a foreigner, ngiyadlula, I'm just passing by. Lana ngizela ukuzofulfill icebo likaNkulunkulu angilethele lona emhlabeni, bese ngibuyele ekhaya kithi. I understand that.
So ngiphila impilo ngoba izwi kaNkulunkulu selingifundisile ngeneliseke, ngiphila impilo yokuneliseka. Ithe inkosi uJesu mayingifundisa athi anothandaza nithi usiphi isinkwa semihla ngemihla. Ngineliswe isinkwa semihla ngemihla. Angikhaleli ukuthi gqala ixrosa. Yes, kumnandi mayigros ikhona abazali benikele, nami uNkulunkulu engipha amandla ngathenga. Kumnandi lokho, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. But makuthiwa ayikho futhi, hayi ukuthi usuzokhala because uhamba ngokholwa. And ukholwa akusuki. Ukholwa uletha izinto ezingakabonakali kuwe, uyibone ube nazo, urelaxe because uyayibona yonke into oyidinga unayo kodwa ingakabonakali emehlweni ngoba ayikabonakali, ayikaphatheki, kodwa ngokholwa isuke ikhona because izinto ezikhona zivela kwengabonwayo. Izwi leNkulunkulu lifundisa lokho amaHebrew chapter 11 ukuthi izinto okubonwayo kuvela kulokho okungabonwayo, okubonwayo kuvela kungabonwayo, and ukholwa ikhona ukuthusisa uNkulunkulu. So uyaneliswa ke manje uthi okay, lokho engigqokile ngiyabonga Nkosi kuba umzimba ngifihlile, right? Okay, yini ebalekile ukuthi ma inkosi ingithuma endaweni ethile ufuna ukwenza umsebenzi wayo, ngizogibela i-public transport igitsha lonke umuntu. Yabona abantu bakaNkulunkulu lapho, yazi bazalwane, ziningi izinto engiyifundile sengiphumile kwisystem yalelizwe, ngingasahambi ngemoto zami. Ngithi eyibo, yazi umuntu ubephila kumnye umhlaba ngoba ungena emotweni, uphuma emotweni, wehle uye lapho yakhona, uphume lapho ungena emotweni. Khona abantu ongakwazi ukurisha kubo, ubabone, ongakwazi ukufinyelela kubo. But since ngadela konke, ngabuyela kwi-public transport, ngabuyela kubantu ebantwini la uJesu esidinga khona emphakathini, ubona izimo ezahlukene zabantu. Umoya ongcwele akusebenzisa u-attend izimo zabantu ngendlela okuhlukene, ngendlela yokuhlukana. Manje uzosho kanjani ukuthi uyahlupheka-ke? Because usemsebenzini wombuso kaNkulunkulu and ukhishiwe ezweni but uthunywe kuba abantu basezweni, and abantu basezweni banezitandard ezingafani, ezingalingani, then kufanele kungene kuzo zonke lezi zitandard. Uma ufika bahamba ngenyawo, hamba ngenyawo. Uma ufika bahamba ngemoto, uzogibela imoto lezo. Uma ufika bahlala endlini esezingeni eliphansi istandard, uzofika ungene kulezo zindlu. Uma ufika abahlala endlini ephezulu, uzongena kulezo zindlu. Then uma uhamba ngepublic transport, uhamba ngepublic transport. Then uma ufika bedla ukudla lokho kuthiwa kuphansi, uzodla lokho. Uma ufika bedla ukudla okuphezulu, udla lokho. Uright nje, unelisekile because uyayiqonda ukuthi ubani, uphilelani, uphila kuphi, ubani weni identity yakho uNkulunkulu. Uya-understand konke lokho. Ngeke utshelwe abantu ukuthi uyahlupheka-ke mase ufike kulelo zinga-ke. Okay, siyabonga bafowethu, angifuni beyinde le video. Siyabonga egameni kaJesu. Ngifuna ukudlulisa lokho. Sizoyiqedela-ke le ncwadi uLuka chapter 9 verse 57 to 62. uJesu engenayo indlu engeyakhe. Then uJesu wayevela edolobheni elidelelekile ekuthiwa laseNazaretha. uJesu wakhula enza iposition noma enza umsebenzi wo-carpentry owuthatha ukuthi udelelekile wabantu abahluphekayo, nokulima. Ukulima kwakuthatha ukuthi wabantu abahluphekayo. Mawulima uyifama, and i-system ye-education yalelizwe kasathali ithe mayifika yakrasha zonke lezi zinto, yethu amabhunu kodwa yaqhubeka alima acebile. And thina abantu abamnyama kwathiwa siyahlupheka ma unjani ulima ma uyifama. Ama-Africans nje noma ama-black people all over the world bayatshelwa lokho, bafakwa lowo poison lowo ukuze babe zigqila bangakwazi ukuyisebenzela, bayilimele, bayimele, so that bezodiphenda kubo laba abamhlophe nemfundo yabo kasathane, so that bezokwazi babaqashe, then baphinde bathathe imali futhi bayothenga lezi zinto ey'khiqizwe yibona. Umsebenzi kasathane wonke lowo. Asibambe igqubu, sibathethelele egameni kaJesu, kodwa ake sihlakanipheni phela. Mase sithi sesisindisiwe, mase sithi singabantwana baNkulunkulu, angisaphathi mase sithi sizingceko, singama-leaders. Ake sihlakanipheni ukuhlakanipha kaJesu Kristu, ukuhlakanipha kaMoya Ongcwele, uze sikwazi ukufundisa into e-right kubantu ngendlela e-right, endaweni e-right, ngesikhathi esi-right. Okay, bengifisa ukusho lokho bafowethu. Besiphendula umbuzo othi, noma siphendula istatement sabantu esithi abantu ababizwe uNkulunkulu bayahlupheka. Abanjani abahlupheka? Besiphendula lokho. Bahlushwa yini? Besiphendula lokho. Then ongahlupheki onjani? Besiphendula lokho. Cela ukugcizelela futhi, ongahlupheki umuntu okholwa uNkulunkulu ophilayo, owazi uNkulunkulu ophilayo, ombulela uJesu Kristu wavuka, ombulela umbuso kaNkulunkulu, ombulela intando kaNkulunkulu, ombulelwe i-identity yakhe ukuthi ubani kuNkulunkulu ophilayo, ohamba noMoya Ongcwele, ogcwaliswe ngoMoya Ongcwele. Akahlupheki lo muntu lowo because uyazazi ukuthi yini ayiphilelayo, une-direction empilweni yakhe, and uyayazi into ayiphilelayo emhlabeni uNkulunkulu ayidinga kuyena. Akahlupheki lo muntu lowo. Akamejarishwa lo muntu ngestandard salelizwe zezinto eziphathekayo. Ngicela ukugoqa kanjalo. Inkosi yomusa sibusise egameni kaJesu. Amen.